ngiyayikhetha inkosi enkulu yakithi ebuhleni bakaNazaretha. Inkosi yababiyela umntwana sokhelweni. Amen. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Siyabonga umsa wasezulwini osuthe wehlela phezu kwethu. Ingoba inkosi isho uNazaretha sisesikhumbuzweni senkosi enkulu ilanga lamalanga. Ulanga phuma sibothe nabalothayo yabahangula. Inkathi umntwana ozalayo ekhulela izinto zasephakameni. Isimo singesihle dunguzela kakhulu. Uthi mawufika ke isikhathi sokubahamba ekhaya ayothatha isihlalo sobukhosi. Ithi ke inkosi enkulu ilanga yena usuyahamba uya ekhaya. Ungakhohlwa ukuthi la uyobe ukhona ngiyobe nginawe. Amen. Ngaso sonke isikhathi. Siyahamba kuya ekhaya. Lapho ekhaya ke kufuyiwe kuneyinkomo. Usethatha ke inkomo zakho zisehlanzeni. Uba ziyohlala khona. Uze zibukeke zifaneleke nangamhlaba obekhona okwenziwa ngenye yazo kodwa kufaneleke. Uthi evakasha ke uyoyibona lezi inkomo. Sekuthi ngolunye usuku esendleleni ephikelele khona yashesha imoto yakhe. Unendawo okuthiwa kuMaduma abaningi bazoyazi uluthwalo ufotshwayile ukuyibonga ngaleyo ndawo. Mayifika lapho kunejika lapha abafana bagcwele umqondo bayadlala lapha emgwaqweni. Ingane lezincane nazo zidlala imoto zazo zeyincingo. Ugobile komnye umfana ubeka amatshe la imoto yakhe izohamba khona. Bathi mabebaleka laba babengewangakwazi ukubaleka. Yafika mshaya imoto. Yamshawaza ugaxela kumaligadi wangemuva. Kwalilwa intaba zonke abantu begijima bezobona isimanga. Inkosi isibulela umuntu. Uthi ke umntwana ozalayo umthandazo waweza wakhohlwa nje ukucimeza. Wathandaza ebhekile kodwa ebuza kushembe. Baba ngongithembisile. Wathi la ngiyobe ngikhona yobukhona nawe. Uphi mase kunje? Udaba kwaqhamuka indoda. Yathi namhla uzobathola belungu. Uthi uzosiphatha njalo uzobulala ingane zethu. Uthi kwangase sibilo lapho kwase kwesabela. Uthi kwathi ngesikade yayisiyathimula lengane. Wama bekhumbula konke ukuthi akakhishwe lo muntu lapha esondweni lemoto. Yakhishwa lengane kukhishwa into efileyo uNazaretha. Yathathwa lengane yaphuthumiswa esibhedlela. Yafika ingwele zane yathi lokho ngijela ungangathi. Bamdlulisela eThekwini eKing Edward. Umntwana ngalenkathi ingaliswe esibhedlela nawaphuthuma ithemba lakhe. Lelekade libuza ukuthi baba ukuphi mase kunje. Waphelele ephakameni. Wafika wakhuleka bamkhulekela ngaphakathi. Yaphuma inkosi. Wasondela athi baba ngizobe usengulela umuntu. Hawu kanjani na? Wathi awusengishayisa ingane ngemoto. Inkosi esihlangene ngayo ilanga lamalanga kaNazaretha. Likhuluma izinto eziningi kodwa lapho isandla salo. Laze lithi biyela. Wenzile ufike lapha masinyane. Umphefumulo waleyo ngane awukudluli la. Ngakho ayise ukufa. Inkosi ikhuluma umuntu ofileyo. Ayise ukufa leyo ngane. Umhlaba siqonda sonke amanazareth kanti imphefumulo yabantu bonke uyiNazaretha noma uyilo kodwa masidlula umhlaba sidlula kushembe. Amen. Asazi ke
kwabangamhloniphi. Asazi ke kwabaxovu indlela kwaShembe ukuthi mhlawumbe efa odlula kubani ke bona. Kwabuya umntwana wezekhaya nethemba ngoba uma athi mina lezathi uShembe ekhuluma ungabi nethemba ngeke yenzeke lokho ithemba lilahlwa ngokweqala. Kodwa mekutshela ukuthi uyethemba kuyoba njengoba eshilo. Amen. Uthi wathi insukwana nasekuyangena ucingo uyafuneka esibhedlela. Kwaba khona uvalo ukuthi bayongitshela lo muntu engangwayilethwe la akasekho. Uma efika esibhedlela bafika bamkhiphela iglasi inento enjengemizimithi. Bathi bela lo muntu wayelethwe la inye into onakele kuye ubenda losekha ngasenalo nathi yona liyadlafazeka yaphela abemizimithi nje. Sikhuluma ngomuntu okhona ophilayo. Bathi abantu bomhlaba amaNazaretha thina amaNazaretha simkhukhumeze nje uShembe sisho lokana lokhuya. Sikhuluma ngento eyiqiniso. Bengicela Nkosi yamakhosi nofika lapha ekhaya okholo wakho sathi yebo ngiyalandela kodwa ngisalandela nje. Bengicela umuntu akambika suma akayona ngisho iNazaretha akakaguqe nje amaNazaretha ambone. Uyaphila ubenda kanalo. Uye lo umuntu akambika washayisa umntwana ozalayo ngemoto. Njengoba ekhona uyaphila ubende kodwa akanalo. Cishe ngalezo nkhathi kwakusemncane ukuba umuntu afake izitho zomunye umuntu. Hlala phansi mntakambiko. Yilo lolo thando-ke olusenza size kuShembe. Yizo lezo mbopho ezisidonsayo sizonamathela kuShembe. MaNazaretha singayixovi kahle ebuhlini bethu. Ungabe nisebenza ngaphakathi ngabe siyalandela singaphandle kodwa ingaxova indlu kaShembe MaNazaretha. Ngoba asisenaye nginqabe singashona kuyo ngaphandle kwale phambi kwethu. Makoniwa yona siyoshonaphi. Kusho sesiyobhubha nabantwana bethu nemindeni yethu. Elelo thuli lomhlaba ke imindeni yona iyoshonaphi. Siyacela abantwana beNkosi ukuthi umntwana ozizalayo ilambu licishwa uhlezi nalo. Alicishwa umuntu ongaphandle. Cishwa uhlezi nalo. Khulekani abantwana beNkosi ningaphakathi. Ukuthi uNkulunkulu anisize. Anisize. Ningathi nithunywe ngaphakathi bese nibona okunye. Bese niba neyinqumo ngokunye elingathunywanga khona. Nithunywa wonke lo mkhumbo ongaka. Angibone lutho, angizwe lutho, kodwa uthi uNkulunkulu angithi nini nisebenza ngaphakathi. Sisizeni bantwana beNkosi. Izandla zenu azibe clean okwangempela ngempela. Nicabangele lo mkhumbo ongaka. Kuthi ngani ungadungeki. Ngoba nisekuba nentathelelo naphakade. Siphelele onyazweni wezulu MaNazaretha njengoba silapha nje. Asinakho okunye ongabe uqhamuke manje. Ngakho sisizeni bantwana beNkosi ningasoneli. Umkhumbo oyingcwele wasezulwini ningasoneli. Siphatheleni kahle khuleke ngokhokho benu nabo baba benu abangasekho. Kuba banisize nibe nezandla ehlanzekile zokuphatha into engaziyo ukuthi ingakanani emhlabeni. Into engaziyo ukuthi yaba khona nini. Nkosi busisene kuzwile. Yezani wemazolo Emazolo sibonile Inkosi yethu Sivela thina kweliza Sibonile Inkosi yethu
lwezulu nomhlaba. uNkulunkulu amakhosi akhona lesikhumbuzo senkosi ilanga lamalanga, abefundisi abakhona, abavangeli abakhona, abashumayeli abakhona, uNkulunkulu abakhona, abakhokheli abakhona, hambe tonke ingcwele andibekele egameni loNyazi. Amen. Amen. Lona ukhuluma umntwana omncane wasogelweni. Amen. Sihlangene ngesikhumbuzo senkosi enkulu ilanga lamalanga. Uma ngishabelela lesi sihlabelelo esaqanjwa umnikazi lokuhamba ngonyaka ka-1934, wayedlulisa umyalezo ukuthi inkosi seyifikile, kodwa mhlawumbe abaningi abaqondanga ukuthi kunomyalezo awudlulisayo. Lapho kusuka khona ukuthi kuzoqala ethiwa inkosi ilanga inkosi, kwaqala kulesi sihlabelelo. Sikhuluma ngeqhawe lasezulwini maNazaretha elathi malifika kulo mhlaba, lafika lasihlanganisa isihlabelelo, basihlangene siyijena nje siyintondo isihlabelelo, sahlanganiswa yilo leli qhawe madala wenkosi. Kuthiwa-ke umuntu wayehlakaniphile kakhulu, kangoba kumangalisanga mhla la wayefundisa khona emazinto ekhushulwa eba headmaster esikole, ngoba wayevele ehlakaniphile. Kuthiwa-ke kwathi ngolunye usuku esikoleni kwase kumenza ingane ezizibeni. Uma imenza lo mntwana baphuthuma e-ofisi uthishomkhulu bayobika. Uthishomkhulu sekumenze ingane, njengoba bamfice ebhala, akaze abanaka waqhubeka nokubhala. Kuthiwa baqale ukuthi umuntu onjani lo, uthathi simbikele ukuthi ingane eseyimenzile, kodwa waqhubeka nakwenza, wabhala, wanganaka lokhu esikhulumayo. Kuthiwa baphuma bahamba baphindela esizibeni. Okwathi uma befika ezibeni, umntwana lo wayemenzile, kuthiwa waphuma waqhasha emanzini. Wasebuza ethi uphi uthishomkhulu? Wathiwa usesikoleni. Yathi ingane akekho uthishomkhulu esikoleni, la emanzini. Kade nginaye la manje emanzini, ngisho uyena mina. Bathi uma bephindela bombikela ukuthi umntwana usephumile emanzini, kodwa umangalisa ukuthi uthi ukhisho uyena emanzini. Inkosi yaqhubeka naye ikwenza, yayisibuza ukuthi kanti ngenkathi ningibikela ukuthi umntwana usemenzile, benilinde ukuthi akhisho ubani nina? Yasiqhubeka futhi nekwenzayo. Umuntu omkhulu wasezulwini maNazaretha. Abaningi lapha bakhona ngaye bantwana benkosi. Oyise nonina babe ngabathola abantwana, kodwa bakhona ngaye namhlanje. Ufika abafundisi abane enkosini beyinkonzo, wakhiwa indlu yesonto e-Idindili, bazotsheleka imali enkosini. Inkosi banikele imali, bahambe, babonge bahambe. Uma safanele bebuyise le mali, abasaphelele befundise bebathathu oyedwa usesibhedlela. Bafika enkosini bayabika. Njengoba sifika sasaphezele, sicela uxolise ukuthi asaphelele. Kodwa omunye usesibhedlela, kuthiwa inkosi yavela buka isandla. Isandla sasezulwini maNazaretha. Ilapho kwedlula khona yonke into lomntwana athi khuluma nje. Uma ebheka isandla wathi hayi ngabe sayihlupha ngalona, angedlula la, angasekho. Abefundisi beyinkonzo, tshena abafundisi beyinkonzo, la akasekho ningayihluphi ngaye, ngasekho. Babuyele emuva. Ngalezo khathi ingcingo kade ngekithwe izolo. Ingcingo lezi sesinazo siganga ngazo njalo. Siganga ngoshembe kulezi ingcingo zethu. Fika izolo. Bathi uma sebesemuva lapha bebesuka khona kwase kufika i-telegram. Kwakune-telegram incwadi eyishesha. Esibhedlela hayi umfundisi lo benimlethile. Udlule uma bebheka isikhathi adlule ngazo, babonile lesi sikhathi besikhuluma ngaso noshembe lesi sikhathi ethi nangedlula la. Sikhuluma umuntu wasezulwini maNazaretha. Sikhuluma ngeqhawe lamaqhawe maNazaretha. Umuntu wayebakhulu ukuthi ayithandayo ukuthi
umuntu wayesabeka indlela esimangaliso kodwa futhi enomuso esimangaliso njengoba namhlanje kusenjalo lo musa esidlala ngawo lo musa esidlala ngawo senhlala phansi maNazaretha bantwana benkosi liye lithizwi maNazaretha ingcwele nawe uyangena lapho maNazaretha ingcwele nami futhi ngiyangena lapho maNazaretha ingcwele ngabe ngcwele ngaphela yini ngabe ngcwele ngaphela yini lapha ekhaya ikhona into abagcotshwa abahlale bekhuluma ngayo njalo bethi lapha ekhaya kulalela izwi lapha ekhaya kulalelwa izwi ngabe wena uyalalela yini wena njalo wena nami ngabe ngiyalalela yini ngabe ngiyalalela yini maNazaretha angidlulise lokho bantwana benkosi ukuze sibe ngcwele ngampela kufanele sengcwele sibe ngcwele lokho ngishisa ukuthi uma uyiNazaretha akufuneki wehlule umuntu egulu umthandazela asinde kwenzeka kanjani kwenzeka kanjani futhi yini wena mNazaretha uyahambela nje edolobheni uyisizwa umNazaretha kuze uprofeti womuntu ethi hayi ungathi ungagezwa ngibona ithuzi ungathi ungagezwa nikezwani maNazaretha yini le nikezwa yona umuntu uzothi ungathi ungagezwa ukezwani uhamba kanjani la uhamba khona la ulala khona ulala kuphi kanti wena ulala kuphi kanti sukuvuka lo umnyama wathi ungakugezwa khona ulala kanti wena asengcwele bantwana benkosi asengcwele kube isenkozweni kunencwadi bezoyivula ngeke ngiyivule ngoba sikhona incwadi enkozweni sisikhumbuzo kodwa kunye umuntu uNkulunkulu athi asikwedlulise bantwana benkosi ngoba silapha nje kulomuzo ingcwele kanje sihamba yonke imizi engcwele kaNkulunkulu la uNkulunkulu asuke khona embhekisekini bobaba ngoba yithi abantu abasusa uthuthuva yithi la inkosi sokuyikhona unesikhala inkosi sithi namhlanje umhlangano uvaliwe sithi sonkameni oyingcwele kodwa inkosi isuke ingakuvulele ukuthi wena ndoda ngakusasa umama mele thithi hey ukuze uvale umnyango kuphi khona awuvala umnyango emzini kaShembe maNazaretha awuvalwa umnyango emzini kaShembe uyigeza ngani yonke lemizi wamshivala uyimnyango uthi inkosi isithi inkosi umhlangano uvaliwe sengawuvala umnyango kuphi khona wena bongasaya ekhaya uwe njalo oqala lokho uvala iminyango lapha emzini kaShembe uzoshona phela ukuhlala la uvaliwe umhlangano nomzimba wakho uyashiya kutshenjwa umhlangano uvaliwe namhlanje ngikhululekile uzoshona phi uzongcolisa lo muzi izinto ezincane abantwana benkosi ezizenza ukuthi umuntu uShembe egcina engasamboni abantu bethawu lo muntu wayehamba kangaka uNoShembe lo muntu wayeshalela uShembe ekona kuza kanjani abonakala sesihogweni nazi izinto uzongcolisa lo muzi bangaka abantu bebanjwa lapha ekhaya wena ngosuka kini ukhulume nabakini uthi ngiyawukhonza ngikhonzela uNkulunkulu ufike uzobanjwa la nifike nizobanjwa la kuza kanjani nibanjwa kuphi khona nicabangani ngempilo yekusasa ngoba silapha nje silungiselela ikusasa uma sedlula lo mhlaba asibe nendawo phambi kwaNkulunkulu emazulwini asibe nendawo phambi kwaNkulunkulu emazulwini soba nayo kanjani masabanjwa la noyigeza ngani yonke lemizi kaShembe noyigeza ngani oqala nini uyigeza awucabanga ukuthi oqala nini uyigeza usenganeno ngoba ngeke uyigeza usungale
usengapha ilenze usengapha uyazazi uhamba kanjani nami ngiyazazi ngihamba kanjani umuntu ngomuntu olendlini uyazazi phambi kwaShembe uhamba kanjani ungasifihlela thina abantu bomhlaba uyabona uShembe mdala maNazaretha uyabona bahlezi lapha nje uyazosibona sonke nje inhliziyo yethu usibona sonke ngisho ngabe uyamkhohlisa uzovela inkosi ibusise noma ngabe uyamkhohlisa uzodala inkosi ibusise kodwa athi mntanami sizohlangana ngalolu yasuku uthi lokhu ke khona ngamabala ke khona asihlonipheni bantwana benkosi asihlonipheni ngibona uyaxabeka hamba ekhaya lezo nsukwana ubuya hamba ekhaya ubuya lana insizwe ezintsha ikhona incwadi yenu nensizwe ezintsha mina insizwe ezintsha phela umuntu Nazaretha awumuhle uyakezeka abantu bomhlaba bakuhalela kabi bakuhalela kabi dani babi insizwe eNazaretha mina lokho hamba ucilo kezanini nanko-ke lawo mathuzi ithiwa ngathi ngageza obamba nembatha nje kunamadoda ahlezi la omkawo khona amadoda ewudibhisi benze inyembezi somkawo abasaziwa wathi mezogana umntana umlayeka kodwa akasamazi kodwa ukhona lapha egcekeni lendoda kodwa akasayazi uza kanjani nizophoqa uShembe maNazaretha nizophoqa uShembe kuzovela amahlandla legcekeni uphi manje wena baba wekhaya mase indoda leka uyindoda kuphi usuyindoda kungaselona indoda lapha ekhaya nizophoqa uShembe ngiyacela uShembe ngicela uganwa anipha amandla uNkulunkulu niganwe emva kwalokho nibashiye kanjalo futhi nihambe nolala etabeni kuye namathunzi nenzani maNazaretha sibheke la sibheke khona sengcina Nkosi yamakhosi sengcina Nkosi yamakhosi lapha ekhaya uNkulunkulu methuma umuntu usuke ngasho ukuthi umtshobeni ngamatshe lo muntu uNkulunkulu methethelela umuntu ekhaya asithi ujuluka khona abantu abafungaselayo ngoba sonke wasilapha akekho ngcwele kithi amen sineyinto zethu silapha abasiyofuna ukuthi zihlangulwe isuswe lezi zinto zofuna itethelelo kodwa makuthethelela umuntu wena wase ufuthela ihlathi yini Tukuthela sayingashuphi ma uNkulunkulu ethethelela umuntu yini le tukuthelisa ma uNkulunkulu ethethelela umuntu kanti sizokwenzani ngoba sofuna unithethelela ngiyabongela ke wena ongenasono ongezisono kufanele utukutshela ukuthi into eyisono kakuyazi ayizingesa kune inhlahla ke wena ingakho utukutshela uShembe methethelela umuntu futhi uShembe ngeke sisukume lapha eyothi sibani ngiyakuthethela uyophuma umuntu ohlezi nathi athi khuluma umemezela ukuthi usibani babuye esontweni kodwa ungasho ukuthi umjobeni ngamatshelo womuntu funa umuntu ophakama ngeke phakame la bese mangena ngoShembe ethi uShembe usethe angithi cha fanele khulume lento ekuthiwa ayikhulume kuphela manje wathetha usibani babuya fanele sholo kuphela angaze niweye ukuthi noma mphakeme nje inkosi isithe angithi akushiwo lokho ashiwo lokho Nkosi yamakhosi kiyebe sengathi umuntu uyalwa kanti akabi kodwa ufuna indlela ukuthi uyizwi lakho Nkosi yamakhosi lingangena kanjani abantu balizwi lukakhulu phela uJesu wafaka iCalvary ngoba wayelokhu ehleka nje wakuqonda ke nesontweni kodwa ngabona hayi into ezolungisa la iCalvary manje mase kunje waseyigaxa saseyiqonda izinto laqonda isonto amen no amen ke sekwenza sikubeka eceleni zisithi ukuthi ufinge ibhakela kancane zamazwi kodwa ukuthi akuswakade ukuthiwani kodwa umuzobuka ukuthi wena njengoba ngiyilapha nje sekukhulunywa ngami uzosala esitimeleni
uzosala uzobuka ukuthi nawe usohleliwe ngami ngenhlahla akekho umuntu esihlala naye la kodwa uma uzobuka lokho uzobuka inhliziyo yokunenga ukuthi halo umuntu ukhuluma ngami uyangicasula uzohlala ngami esontweni umuso uyasala sitimeleni kanti sina sigibele sonke eManazarete futhi ube niyazi ukuthi sina sinithanda kangakanani amphatha abagcotshwa Nkosi yami ngoba bayazi ukuthi sibathanda kangakanani sibahlonipha kangakanani ngoba banomunye kaShemba abagcotshwa ngiyamdabukela umuntu ovele ecacaze nje phezulu kwamaqoqo ecacaze nje anganokuthi ubonani mebona umgcotshwa anganokuthi le yini yona lena ngalo uyasuku uyothi uShembe mntanami wenza lokhu nalokhu umuntu awubaba ngangikwenza yini aveza umgcotshwa mhlawumbe lokhu lo mgcotshwa wawuthi ngoba lo muntu nomunye wami yimi ngikhuluma kulo muntu usushonaphi ngalawo mazwi Nkosi yamakhosi Inkosi ibusise ngithulile ukuphakama kwami makube kuhle kwamukeleke esihlalweni esikhulu sasezulwini nakwihamende yonke ingcwele siyabonga Nkosi yamakhosi ukusivumela noma sinezono sinamacala sinakho konke ukuba sime phambi kwakho uma ubuthanda ngoba vele konke ngokwakho uyiphathela lo msebenzi ungasinike nokusinika iphuma lize liyoshona ola ngoba uNkulunkulu nomusa uyafisa ukuthi abantwana bakho bekhona abakushoyo ingakho sivumelile ukuthi siguqe nje basiguqile nje bengikhona ebusuku ngizwile omama abakhokhela ade bekhona bakhulume kahle ngiphendukile ngaphenduka isibili noma isithathu ngoba ukuphenduka kokuqala ilokhu ukuthi sasidonswa gogo ukuthi asiyesontweni okwesibili kwaba ilokhu ukuthi siyikhethele thina ukuthi sesiyamkhetha uNkulunkulu omkhulu owafika emhlabeni okwesithathu-ke ilokhu ukuthi mawulalela bekhuluma njengoba amakhosi ekhuluma nabo bonke kade bekhuluma izolo phinde futhi uphenduke ngibuya ngathi-ke usuku lebhadi noma unesho uma wakukhulunywa kufane nje nokuthi akukhulunywanga konke okubekwayo kufane nokuthi kuyadlalwa Nkosi yamakhosi ngicela ukukhuluma kancane nje ungivumele ngikhulume ngoba khona indaba ebuyihluphe la kube sengathi nje basikhona sihola izizwe lezi esiholayo kube sengathi Inkosi yamakhosi ibeke noma isibeke ukuthi asihole izizwe ngenzela ngoba ngiyengizwe nasey'nkundleni zokuxhumana kukhulumeka kanjalo angisele umuntu oyijahayo kodwa kwesinye isikhathi ngiye ngibuke nje ngenzela ukuthi ngiyi-update ngiyibeke emgqeni ukuthi kwenzakalani ezweni sakhile kuye kube sengathi khona amakhosi abekwa uShembe eManazarete awekho amakhosi abekwa uShembe kodwa amakhosi afika kuShembe esebekiwe ezizweni zawo ebekwa imindeni yawo ebekwa imlando nolimo lwabo angeke uShembe mase befikile abantu phambi kwakhe bese ephikisa manje-ke kube sengathi cha hayi ngafika komunye umcimbi ngaphatheka kabi nje kwakukhona namaNazaretha kwasekuthiwa hayi amaNazaretha amina amakhosi kaShembe ngala kwasekuthiwa amakhosi ohlange ngala awadle lapha akaShembe la kwabe sathi manje umnikazi wesonto uya-recruiter unamakhosi akhe ababekayo ngifuna izwakale lento kubalulekile ukuthi bangabe ikhulunywa uyithathe uyisabalalise wena kade ukhona lapho ubatshele nabani ingabe indaba yakho ngoba khona abantu abangaphila ngalokhu usubatshele kona abangathandi
abangazazi izindaba uma ngabe uShembe efika kulomhlaba wafika waba nezinto ayishoyo ukuthi asingenziwa kuleli bandla futhi singenziwa nasemhlabeni ngoba uShembe akusena uyibandla lamaNazaretha kuphela kodwa umhlaba wonke. Akufanele ke uShembe mangabe ethi angenziwa lokhu thina bese siyakwenza. Futhi okunye uShembe akwenza mayifika la wafika izulu walenza kwabe lakhe. Zonke izinto ezenziwe ezulwini kwabe ezakhe. Nomhlaba waba wakhe. Bonke abafikayo bengena kulomuzi bafike bamngeliswa lokho abamngeliswa kona izizwe zonke. Akekho ngakuphikisa lokho, ingane encane kuphela engaboni ukuthi wonke umhlaba ubuthana lapha bese ukuthola lokho ufuna ukuthola. Ehlabeleni sakhe uthi iziko selibasiwe. Zonke izizwe azilotha, ziyalotha njengamanje. Uyakwazi ukuyiguqula inhliziyo yomuntu noma kuthiwa ibimbi kangaka, ayenze ibe yinhle, amenze nalowo muntu uthi afanele ukuthi aye ezulwini uma sekufika imihla yakhe yokuphila yokuphela emhlabeni noma yokudlula emhlabeni. Kodwa mangabe uneshwa noma unebhadi, inhliziyo yakho ngeke azayiguqula ngoba kusho ukuthi uShembe lo uyakhetha, ngoba ukhona angeke azayiguqula, uyohamba nje naye azafika esihogweni. Sengiya ngasemaphethweni ngifisa ukukhuluma ngendaba nje encanyane yodwa bese ngihlala phansi eyaziwayo, ngoba la ekhaya indaba noma engaziyo ukuthi ihlala intsha nje ngaso sonke isikhathi. Ngiyengizwe abanye abanesiselo bethi awu usaphinda le nkulumo ayade ikhulumeni. Umuntu oyicabangela yena ungabacabangela abanye abantu, ngoba khona abantu abangayizwanga lento yena ayizwa abasafuna ukuyizwa. Nawe wena wayizwa umbuzo ukuthi uthema uyizwa usuyenza yini tota wakayenzi. Ngakho kusho uyadinga ukuthi ekuqhutshekwe ikhulunywe le ndaba ukuze uyenze lento okuthiwa yenziwe. Le nkosi esihlangane ngayo yake yakhuluma yashumayela ngolunye usuku, yathi ithe ithandazela umuntu wesimame wangathandazeleka wangavuma. Yathi beka isambulela sake sawulahleka lapha. Yaphinda yathi yasibuyisela isambulela saphinde sawulahleka lapha.
yaphinde kwesithathu yakhe yasibeka saphinde futhi sahamba sabheka le ngizoyikha phezulu nje ngoba sibaningi sifisa ukuthi sikhulume kulesi sikhathi. Ithi inkosi ngase ngiba nolaka ngase ngifutheka kodwa ngakafutheki yayisibeka isandla uthi ngase ngibeka isandla samdela ngathi ake ngisiyeke ngeke ngibeke isandla uthi nasi isandla kwakhona into esichilizayo uthi ngase ngiba nolaka manje ngifutheke uthi ngase ngimemeza ngikhuluma ngithi dimone elokumuntu wesifazane phuma uthi base kukhuluma umuntu wesilisa kulomuntu wesifazane wathi cha mina ngisilona idemoni ngusibani ithi inkosi yamakhosi wamusho ukuthi usibani uthi ngase ngimbone ukuthi awu usibani kanti lo uthi ngase ngithi ufunani pho kule ntombazane ungakafikwa lapho uthi lo muntu usho inkosi yamakhosi awu kodwa bengenzeka yini sithi siphambi kwaNkulunkulu silahlwe sigqokele ngubo emhlophe silahlwe sihamba yonke indawo la ushembe khona makuthiwa kuyasinwa sisine noma yini nje yenziwayo phakathi komuzi enhle athi ushemba yenziwe siyenze bese siyalahlwa ekugcineni uthi ngakhumbula ukuthi lo muntu behamba yonke indawo la ngisuke ngikhona bekhona uma ngiyelinda ubaba khona uma ngiyenhlangakaza bekhona uma usekuphakabeni bekhona uma kuseJudiya bekhona uma kusenyakatho yonke indawo la ushembe sukuhamba khona yini ufunani le ntombazane na Nkosi nganginenhliziyo embi nganginomona ngangamfisela umunye umuntu into enhle awu siyabafisela into enhle bonke abantu nje wasila noma yimi ngedwa mhlawumbe yimi ngedwa ngamfisela umuntu okuhle hawu bakwenze njani na cha Nkosi ngabe sengifikelwa uhlelo engangizolwenza lokuthi cha ake ngibaphazamise labantu engibone ngathi bayaphumelela ake ukuthi manje shonile ngabe sengisuka mina bese ngisebenza ngendlela engisebenza ngayo uthi uma ngabe kusa bese kuyakhala lapha uthi bese ngiyajabula uthi kuphinde kukhalwe lapha nalapha lesi sila ngeke sehlele nathi ukube sinawo lenhliziyo yokuthi ngathi ngakhalwa lapha nathi uNkulunkulu angasisiza singabe nayo uthi ke lo msebenzi wasuyanda uthi angithi project yayisikhula le project uthi ngase ngibone ukuthi mangingedwa cha akwenzeki uthi ngase ngilanda amakhosikazi ami ngalanda wonke umndeni mhlambe nabazukulu nobani uthi ngathi nansi project uthi nabo bajoyina yenziwa lento waqhutshekwa kokhalo uthi wahamba wazafika isikhathi sokuthi ungibize usho njalo ungibize Nkosi emhlabeni uma ngabe uthi Nkosi yamaNazaretha yakwazi ukubiza emhlabeni pho ingani singasho ukuthi ushembe uNkulunkulu sikuphikelani lo nayi le ndoda ithi wangibiza mina ngeke ngibize umuntu ngoba umuntu wasemhlabeni onezono futhi wayezalwa namadoda lenezono kodwa ngiwatshalela into eyodwa uNkulunkulu awakhumbula lezo zono zami mhlambe ngami nje ngokuthi ngiguqile la ushayela ungivumele ngiguqela
baphulukiswe ngakho kona lokho. Uthi-ke uthe mawungibiza Nkosi, wawusungibeka edwaleni elibandayo. Leli dwala elibandayo libanda imini nobusuku, ubusika nehlobo. Uthi wena Nkosi wangibeka, akakhulumi ngomunye uNkulunkulu, khuluma ngoNkulunkulu waseNazaretha. Wena Nkulunkulu wangibeka edwaleni. Manje-ke ngizobabulala bonke engangisebenza nabo, naye lo ngizawumbulala, ngizombiza ukuze ezohlala kuleli dwala engihleli kulona, ayizwe lento engiyizwayo, ngoba sasihamba naye senza naye into engalungile. Uthi-ke umnikazi wesonto, awuyezwa-ke ntombazane ukuthi kuthiwani? Ithi-ke ngiyezwa. Uthi-ke hamba uthathe inkabi enkulu uyihlabe umcelele intethelele. Ithi le ndoda, hayi angifune nkomo enkulu nenkabi enkulu, angifuni konke lokho, into engiyifunayo ngicela intethelele kuwe Nkosi, ngicela intethelelo kuwe Nkosi, hayi kuphi, kodwa lona nje obekhona nje naye ngenzeka ukuthi abe senkingeni efana neyakho. Bengixwayisa nje maNazaretha ayingcele ukuthi indaba yomona nenhliziyo embi sesihambe noShembe iminyaka neminyaka, singaphuthi nala ekhona. Bengathi uNkulunkulu bengasenza ukuthi kugwemeke, sihambe nje ngendlela efanele. Inkosi iyobusisa esenikuzwile. Ngekhetha inkosi enkulu yakithi ebuhlebeni bamaNazaretha. Nkosi baba ngiyakuthanda, kepha wena Nkosi enkulu yakithi ebuhlebeni bamaNazaretha, ngiyabonga ukuthola leli thuba. Ngomunye unyaka ngathunywa inkosi ilanga. Ngangisephakameni ngaleso sikhathi sisebenza khona. Kwase kufika ucingo ukuthi inkosi iyangifuna eShowe, yayiseshowe ngaleso sikhathi. Ngithi kwaku-1975 mangaphosisi, inyanga kakuDisemba. Ngasuka ephakameni ntambama ngaya khona eShowe, lapho yayikhona, yayinomuzi eShowe. Ngalesi sikhathi yayilapho, ngalesi sikhathi ingasaphathekile kahle inkosi ilanga. Afika lapha nje ukuthi hwala la, kwase kubika ukuthi sengifikile.
laselithi izwi abangenise. Impela ngangena ngoba esikhathini esiningi ilanga liseshona ngangiya khona ngendawo yomsebenzi kodwa ngangaliboni. Asike sihlale nje lapha esangweni njengaleli yasangweni ungene inkulumo leyo kubuye impendulo kanjalo. Kodwa ngalolo usuku kuthiwa ngibiziwe, kwathi uma kubika ukuthi sengifikile ngisesangweni, lathi izwi akangingenise lo owayengingenisa abantu. Uma sengingene enkosini ilanga kalibona isikhathini eside ngaze ngalibona, kodwa lalilihle lamhla nje sengathi akho lutho olukhona kuye. Wayesethi bizana umfundisi uMadlala. Umfundisi uMadlala-ke uyena wayehlala eShongolweni, umfundisi uMbuyazi. Lempela wabizwa kuMadlala wangena. Uma sengene umfundisi uMadlala yaqala inkosi ukukhuluma. Yathi, wena mfana ebhekise kimi, ngangisemncane ngaleso sikhathi, ngiyakuthuma ngikuthuma enkosini yaseMaqadini, inkosi le uNyazi kade ekhuluma ngayo. Hamba uyitshele ukuthi ngithi mayisebenze lapho phakathi komzi wasePhakameni. Konke uNkulunkulu ayithume khona ukuba ikusebenze, ize ingasatshiswa yilutho, yobe nginayo noma yinini. Uzohamba nami umfundisi uMadlala, kodwa umuntu othunyiwe uwe. Umfundisi ufakazi ukuthi usuka lapha kimi. Yaphela lapho nje inkulumo, akukho futhi okunye okwakhuluma. Sasiphuma njalo nomfundisi uMadlala sesihamba siPhakameni, ngoba umfundisi uMadlala njengoba wayehlala eShoko nje, yena kwathiwa ngihambe naye. Yena ufakazi ukuthi lokhu engikusa enkosini, ngokukhuluma enkosini, ngisuka enkosini yamaqadi, ngisuka enkosini ilanga. Safika ePhakameni ngoba sebusuku, salala savuka ekuseni saya eMbeka. Uma sifika eMbeka sakhuleka sangeniswa endlini. Yasifika inkosi, yasingena inkosi yaseMaqadini. Hayi yasibingelela, kodwa yasikhuluma-ke nomfundisi uMadlala, ibuza ukuthi ubaba unjani sho. Wasekhuluma-ke umfundisi ngoba uyena owayehlala eShoko. Uma eqeda-ke ukukhuluma umfundisi ngase ngikhuluma le nkulumo engiyithunyiwe, hayi esuka kimi. Ngangeke ngikhulume kusuka kimi ngoba nganginofakazi owayekhona la. Futhi
inkosi yaseMaqadini kayibuzanga ukuthi ubaba uthi mangisebenzeni, yalalela lokho nje kwaphela kanjalo. Hayi, savalelisa saphuma sahamba. Ngaleyo nyanga kwakuyinyanga kwakuyinyanga kaDisemba. Kanti kuzothi ngenyanga kaDisemba ngonyaka olandelayo inkosi isishiye ngokwenyama, kodwa isishiyanga ngokomoya. Ayike kwakuyisonto ngalolo suku uma sifika ngangadingisa ekhaya ngangihambile ngithi ngangihambele ekhaya ngoLwesihlanu noma ngoLwesabatha ngizakhumbule kahle. Ngabuyela emuva ngesonto ntambama lapho ngafika khona ePhakameni abantu beyaluza begqoke ingubo ezimhlophe. Hawu, kwenzenjani bese ngibona omunye sizwe yabaMnguni khona la kunendawo. Hayi, wayeseyithula indaba ngoba ngaleso sikhathi ingcingo zazingakabikho. Hawu, sekwenzeke lokhu. Hayi-ke kwasho ukuthi-ke kwenzeka lokhu nje usuku lwangesonto, futhi akulula ukuhambeka ngezimoto ngoba upetroli wawusavaliwe ngey'mpelasonto. Uzoze qale njalo ngomsombuluko ukudayisa. Kuthe ngomsombuluko ekuseni wafika uba umzimba wakhe ekuseni ePhakameni wangeniswa endlini yakhe. Kwathiwa bafuna ukumbona, bambone, sambona. Ngithi uma ngisuka lapho ngithi ngiyonqamula umgwaqo ngiyangane ngasey'tolo, ngiyafika inkosi yaseMaqadini imile lapha nabanye abantu kuleya ndlu yayisitina esibomvu. Yayisiyabuza inkosi laba babekhona, yathi uphi ubaba omncane? Bathi hayi baba Nkosi isengayizivele. Inkosi yasema ubaba omncane yathi hamba nimlanda. Wahamba imoto eyayikhona lapho yensizwa kwaJani kwakuthiwa uJealous Down yaseThafamasi. Yolanda ubaba omncane. Wayesabizwa kanjalo inyanga yezimo ngaleso sikhathi. Hayi, wabuya uJali masinyane nje. Wathi uthi ubaba omncane ngeke esene ePhakameni ngoba wakhishwa inhlansuthi. Asazi inhlansuthi noma sakulungisa lokho. Walungisa. Kwase kusuka yasithi inkosi yaseMaqadini ngeke kwenziwe lutho la. Ubaba omncane engekho, ngifuna ubaba omncane la. Yasisuka yona ngene emotweni nayo ikhuphuka iyomlanda. Yabuya naye. Wasuyaqala wonke umsebenzi owawudinga ukuthi wenziwe. Ngaleso sikhathi ifika kwakuyaluyala ePhakameni.
bakukuyaluyalo kukubi. Kodwa yathi mayifika inkosi yaseMaqadini ifika naye ubaba omncane, akukho umuntu okwakhuluma, bonke abantu bathoba. Njengoba lasho izwi lathi inkosi yaseMaqadini izingesatshiswa yilutho, njengoba nginayo noma yini yakwenza konke inkosi kwakufanele ukuthi sekwenziwa ke umnikazi wakho ubaba omncane. Sase sithi ke baba omncane AK waqhubeka komsebenzi kwaze kwafika lapho uphethwa khona. Ubeka ziningi izinto engayikhuluma zikhonze ezinhle ngelanga ngomilanga ngangiseduze kwaso ngaso sonke isikhathi kusukela ngo-1955 May 1955 ngangiphansi kwelanga ngisebenza lapha okuthiwa umqali wendlela wakhuluma khona la kuwo lo muzi waseNelisini. Ngonyaka ka-1930 kwaku-1935 kwaku-35 lesi sikhathi uBombele esuka ePhakameni eZaneno edlulela eNelisini egcine ehamba aze ayofika eNyakatho. Yikhona lapho-ke bathi abazali bami, hhayi futhi abaningi ungamaphethe ingane iphathwa unina, yathi inkosi uma ifika la yasiyithumela umuntu, imthumela le phezulu ongoyo umfundisi uDubelo wasevele bahleke lapha entabeni zongoyo bese inkosi umuzimele. Wathunywa lo muntu kuthiwa mawubiza inkosikazi yakwaDube evele bahleke ongoyo ize nengane leyo ewumsebenzi wezandla zami, amazwi omqali wendlela lawo uma besho ababekhona ngoba noma ngasengikhona nje ngangimncane cishe ukuthi mhlawumbe iminyaka yayimibili mangaphosisi, iminyaka ke yayingaziwa kahle ngalezo sikhathi. Bahamba lo muntu wabuya naye lo nkosikazi nawe nengane. Uma esho-ke unina wale ngane uthi wathi mayifika la lo muntu wasekubikwa wasethi mangene naye ingane leyo, wathi ngifuna ukuyibona le ngane ngoba iwumsebenzi wezandla zami. Amazwi kuthiwa asho ukubombela lawo ayithathe le ngane ayibusise. Uma eseyibuyisela kunina, unina ukhipha ibele uyayincintisa uthi umqali wendlela, hawu isancinta le ndoda engaka, lo mfana uyosebenza nenkosi ezayo. Akwaziyo ukuthi leyo nkosi ezayo engubani, nini, kanjani. Kanti usho uBombela ngempela yena uzoshiya umhlaba ngokwenyama, kodwa umoya wasala. Ngoba namanje usekhona lo muntu, usasebenza namanje. Wala
abasemhlabeni benza konke ukuhlakanipha kodwa hayi kaphumeleli ngoba benza okwasemhlabeni abenzi khona okwasezulwini. Kuthe ngo-1955 kwakumeyi umhlangano osemkhaydeni yisekhaya kwakuwusuku lwangolwesihlanu kwasefika ubaba omunye ethunywa ubaba wami esuka emkhaydeni wafika wathi uthunywe esekhaya ngithunywe umfowethu ukuthi ngizothatha lo mfana inkosi yamfuna emkhaydeni. Hayi safika ekuseni ngesabatha nobaba la sahamba sayemkhaydeni kwaba isonto ubaba wangithatha wangisa enkosini ilanga. Uma efika lapha enkosini ilanga inkosi ithi wena mfana uzohamba uyosebenza uyocela ikhulu le emaMpondweni endaweni yasemzini esitolo sami. Asazi ukuthi ilanga lalizwe ngobani ukuthi umqalo wendlela wathi lo mfana uyosebenza nenkosi ezayo. Kwaqala lapho-ke ngo-1955 May ngahamba ngayosebenza-ke esitolo le emzinto kodwa kangihlalanga kakhulu nayo nakhona ngahamba iy'ndawo eziningi ngagcina sengisebenzela ekuphakameni lapho kwagcina khona ukusebenza kwami ekuphakameni. Ngikhule kakhulu ngelanga kodwa nje cha angibeke lokho nje kodwa ikakhulu kunakho konke yilokho engiqale ngakho ukuthi inkosi ilanga yathi inkosi yaseMagadini mayisebenze konke uNkulunkulu ayithume khona ize ingasetshenziswa yilutho wathi ngobe nginayo. Amen. Vutshelani yeyicilo abatshele ikhethe inkosi enkulu unyazo olukhulu lwasezulwini. Lona ukhulumayo umfundisi uHlatshwa wasophongole ekhaya lethu ayinkosi. Bantwana abahle nabangcwele ikhumbula ngolunye usuku Wake nkosi ilanga angiyibonanga ngiqala ukubona inyanga yezulu.
kodwa ngase banenhlanhla yokuthi makukhulunywa ngilalele. Uthi wayekhuluma uthi inkosi ilanga yake yasuka ePhakameni iya eGoli. eGoli wayithumele umyalezo uthi hlanganisani imali amashumi nje nizongithelela umuzi eGoli. Angisafuni ukuhlala emzini womuntu. Bathi mase bephikisana, baphikisana kwamunyu kwakubi. Aphelanga nsuku engakhe yatheleka ihamba noNdlangisa. Yawaqoqa amadoda ayelapho. Yathi wemadoda ubani lo ebenikhuluma ngaye kanje na angisayifuni imali. Kodwa bakhuluma eGoli uzuse ePhakameni. Nawe ngizakunika kona. Usuka namhlanje na igebengu sengizonika zona benginivikele. Emsebenzini beliphethe abantu angisezubaphatha sebazoniphatha nina ngoba ningonile. Bathiwa phakamisa isandla wathi manje icaba ngamadoda ngangayiphi impama le yami. Wasegubuke suka sambe Dlangisa. Uma esendleleni uthi awu Dlangisa abantu ngababhubhiswa bonke. Ukhona isalukazi sami sakaMkhwanazi eBhinoni. Phuma uthi uyosivikela singabhubhi kanye nabantu. Baba sizobona kanjani uNkulunkulu uzositshela. Wasefunda isandla sakhe. Wafunda weza noNdlangisa waze wama eWalville eMankawu. Wathi Mayema wayesethi ngena kunankomusi. Uthi ke uNdlangisa ngangesaba ngizawungena abantu bengangazi bazangithini. Wathi ngena kulomusi ufike uthi kona isisomhamba singakanani ngangenso yenyoni. Wathi mayingena khona wafika la ekhaya ukholo umama kaMkhwanazi nezingane zakhe. Umyeni wakhe uNdlangisa kakhona. Kodwa ngenhliziyo yakholwa. Wazwa umuntu okholwa ngenhliziyo noma engakholwa ngokusesontweni. Uma efika lapha ethi khama mbona uMkhwanazi wathi mphathume kwasenjani Dlangisa mphathume wathi mphathume wayicabanga ukuthi uzoletha umbiko uthi khona sekwenzile enkosini. Wathi ngapha lenkosi nayi lapha ngaphandle uhleli phansi uNtangasa. Lapha ngaphandle inkosi ithi isizwe somhamba singakanani singangenso yenyoni usho kuforum. Waphuma uNtangasa wasaphuma ngegate wafohla ngemuva wayolanda imbuzi akhangise ekhanga nayo ngapha. Ngapha uMkhwanazi intokazi kaMtuba iyavunula. Ivunula kuhlangabeza uNkulunkulu uforum. Yasetha lihlangisayo ne-umbrella yathi ngiyahamba khukabadele. Ngalolu hambo lakho yelula isandla sakho ulubusise. Yaphuma ngapha iza ngeghalaba iyasina. Waseshaya imoto wathi ngitheni Dlangisa. Nathi khona bangithanda nje bengamfunisha. Iyasawufika kuyagaga wakhanga uNtangasa ngembuzi wathi Nkosi ngicela ukuma la ngaphandle kwegate wena
lehosela ngoba khona lapha ngishiya wena shembe. Basebayezwe eGoli ukuthi hayi akahambile useBhinoni ngoba kwakungoLwesithathu noma ngoLwesine yini isabatha lifikile. Basebemlandela baya kuye bafike bamthola khona uyafika lapha yana isabatha liyangena waphuma efaka isudu ebrown wama ngaphandle wathi seningilandela niyaphi nizofunani lapha ngoba nina ngikhulumile nangaqeda nizomphazamisela noma mkhwanazi. Wathi mina bengeke ngifakele ngisho umjifa yiko ngifaka isudu ebrown isabatha wangumsombuluko asambe indlangisa. Uthi mase kuphakamela uthi hayi indlangisa uma angeke angasho mamkhwanazi thatha nansi umjifa obovu uwenza uma ilayidi lakhe ngoba iladi bolithatha kodwa lo mjifa ebobona bobeke ekamelweni. Bantwana basha bayingcwele engathi thina sibiziwe siyasabela ungasabela labasilethela ngoba bona uma bengasabelanga basezosilanda basibuyisele udakeni futhi. Ingane lapha kwesenkosi yakwaDube ugana uMaDube uma egana uMaDube akazi ukuthi ngoba egana uyoba uMakubani kodwa wayehlelenza zonke izinto oyilanga lamalanga ehlele nenkosi yakwaDube uMagemegeme ithi uMagemegeme awu mase qhamuka ibutho phansi ukubhethuke uthi hawu Nkosi uma sebeqhamuka kanje kuyofanele ukuthi kube khona into engibebukela ngayo. Ithi ilanga basenani lithi bemuke lenkosi wakhipha isibhamadubula kabili emoyeni saqhuma bahayizela kanti asathi ukuthela ungumahlombe isithelwa ngey'bongolo. Wathi mayebuya yasithi hawu Dube nikhohliwe nami ukwenza olwakithi usiko olweleziwe bangabe sekuhlangene kanje iyasikhomba ngapha iyathula yakhomba ngapha akhuphuka amafavumelana asayeza lathi maselukhomba umbane sekukhoma yonke into ungasaziwa uthi uDube Nkosi zafa wathi ngeke Dube nami ngisenzokwakithi. Wathi uDube shwele Nkosi bengenziswa bungane yasiyakhomba lehlangoholoko. Ayibonga Nkosi enkulumo. Ngelinye ilanga ephakameni ithi intombi yakwaNgema ezala umfundisi uMwelase sebabamotha bamothoqina sebahamba uyamemeza uthi awuntombi yakwaNgema yini lengane ehluphile emoyeni uthi Nkosi yamakhosi umntwana akabatholi abafana naloko akutholile okomfana okukhona uyafa uyavuka mhlawumbe sekufile njengoba nje awuniko ngesuku umhlupha wakhipha ijuweli emhlophe ephaketheni wathi nako ngeke kukuhluphe wahamba ufuna itansi wathi maseliphethe walicabanga ngizoliphatha kanjani uyahamba uya kwangena etsheni wathatha walethe emhlane athi masemotweni athi thula ngane yomntanami ngoba wayazi ukuthi useyitholile vele uyasila ekhaya ukholo ngokuhlakanipha uyabonakala hayi bayabona mana sethi khona yini ngathi akusahambi kahle kule ndoda noma kulo mama. Wathi mayefika la wasebabiza abakota bebilo kasuka zokashadwayo wathi kashadwayo nansi ingane engikuphathele yona yomfana nginike ushembe uthi kashadwayo hawu unganika mina mama ingane okasuka zakana ingane wathi thula utshela umani bongibendlula omama ezala
babesengamakhosi bakude leso sikhathi. Tshela abantu bongiphendula. Thola wathi ngiyaxolisa, wasondela. Wamnika wathi uyibhinqe usuku nemini. Kwaba busuku bodwa wafika umwelase esuke eGoli. Thema sefika sethi ayifungabeka ke phansi ngoba usuyithathile ingane seyisayinelwe ibe khona. Ikhona leyo ngane Nkosi. Iyeze umehluko ongakaze wenze lo ngithinta kuleyo ndawanyana. Ufika isikhathi sokuba udwethu umfundisi udwethu umfundisi wangelethi ekholwane. Lithi izwi lasezulwini lonyazi lwezulu abafundisi abadala bakhuluma bathini. Bayaphika kwasuka isizwe encane yakwaDube Nkosi isule uyibone eGoli. Awu ngiyayicelela ipost ibuye ngapha kithi iGoli akusilolizo ngoba lokho abakwenze enkosini langa njengoba bekwebhekana namhlanje na akaze bakucabanga ukuthi bayokususa ngani leso talento sabasithola. Wasefika wabonakala ukuthi khona yona le ngane eyakhonza umfundisi uThabe wathi nangu uzaba umfundisi. Uthi ngoba basikhiphe fanele kaMolasi uthi wangozaba umfundisi wathi cha Nkosi mina ngakalwa ngokuphelele. Uthi baba uthi nyazi uyathanda uyakhuluma ngogana umuntu lapha noma ngaba kana lutho kodwa mangimnikeza ijazi uDumahlale. Wathi hawo baba umlilo lo. Mina nje ngikuthandi lo mlilo. Ukhetha ubani ngikhetha nami. Umfundisi uShezi. Umkhethelani lona kwavunyelwa nobethuna abafundisi. Uma esengenile awuthi kumhlupha nofuna ijazi lakho. Wathi mina Nkosi nejazi ngiyasazi ba. Leyo ngaba ngendlela kodwa ngeke ngifunde. Wayithatha uShezi. Bangaba bangakho abantu abanenqaba ijazi. Ngoba bonke nje kuba kuyokujana walenjato lamabhokisi asathungiwe. Esebeqalile besebenza imali sebeyiqala ukuyitaka manje. Isiyangena ethi uzungangikhohlwa baba. Uzungangikhohlwa baba. Kodwa lona oweza ngeduku handkerchief umfana kaMolasi igama lakhe ucela uthando waliphika. Wathi na untombela na. Wathobela nzani fana kaMolasi. Uyabazi abantu bathi hayi kahle ntombela. Ngizokoma ngakapheli kodwa ngizophela uSeptember. Washada amakhosikazi amabili kubefu washada umnike ivezana. Kodwa ijazi akashota libuye. Ngoba yazi uthi umlilo lo osibusisizwe. Amen. Uwe. Umo lwakho. Umo lwakho.
ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha uNyazi lwezulu okhulumayo umfundisi uMkani wasezivele zonyazi. Ngongithuba uba nami uNkulunkulu lesabelo asabile nami ngiyacela uba ngilobe igama lami esikhumbuzweni senkosi ilanga lamalanga. Amen. Ngoba umphupho bengikwazi ukudlulisa engathi angizwanga lutho ngenkosi ilanga. Ngiyacela ke maNazaretha amahle ngenxa yesikhathi uNkulunkulu angenze isizwe lakhe njengoba ethe ihlabele sodwa nomsebenzi owodwa ukuze isicelo esibusiso uba uNkulunkulu ngingaliwa ezulwini. Ngezwa bakhulunywa ezikhumbuzweni zamakhosi asezulwini njengoba sikhuluma ngesikhumbuzo senkosi ilanga lamalanga. Kuthiwa ngelinye ilanga noma ngeminye iminyaka wafika ezweni lakithi endaweni yasenhlangwini noma ungathi kaGubhuza noma ungathi eNethezini. Bayafika inkosi yamakhosi yenze umhlangano lapho njengoba uBhombela uNkulunkulu wethu uNyazi lwezulu enomhlangano lapho esikhumbuzweni senkosi ilanga. Amen. Kwaqhamuka indoda yomlungu amaNazaretha ekhona njengoba sikhona nje. Wabuza uShembe ukuthi uphi uShembe. Bangabazi ukumkhomba mangizwa kukhulunywa ngimncane kakhulu. Futhi ke mina ngifikele esikhathini senkosi enkulu inyanga yezulu isebuhleni. Ngifika leso sikhathi mina umhlaba uzamazama. Kodwa zonke izinto zamakhosi asezulwini njengoba isihlanu nje ngizwile ngawo. Anyaka zabaNazaretha anqaba ukumkhomba uShembe kodwa kwabonakala bamkhombe. Kwalavela ilanga lamalanga lathi ufuna mina mntanami. Yebo yimi uShembe. Uthatha inyanga zamadoda wathi cha ngiyomphazamisile obulungu futhi ningangilandeli. Ngicela ungena naye ehlathini kuthiwa khona ihlathi lapho la likhona. Ningangilandelwa ngena nomlungu ehlathini. Kanti umlungu uthunyiwa ngazi ukuba uza kubani. Wayengazi ukuthi uza kumVelinqangi. Wayengazi ukuthi uza kumdali wezulu nomhlaba nezinto zonke. Wayengazi ukuthi uza owayekhona emandulo njengoba namhlanje esekhona phambi kwethu uNyazi lwezulu uNkulunkulu. Kwabangena bobabili wasethenza intando yakho kuthi umlungu wasiphendula isibhamu. Into ethenjwe kakhulu emhlabeni isibhamu nomuthi. Wasiphendula umlungu omhlophe ongapendiwe. Wasibhekisa kuJehova wajala izulu nomhlaba uMvelinqangi. Ayikho into ongayenza uNkulunkulu bafowethu baba uNkulunkulu. Noma ungahlala uthini fundisa uMkani ngakhuluma ngomuntu ngeke usihlapheka phezu kwaShembe. Shembe iqinile amaqilo wayekhona emandulo. Thothi mas bekisa enkosini isibhamu asasenza lutho. Wabe sathi sangenzi lutho. Wabe sathi sangenzi lutho. Egcineni sabahlanza inyoko enkulu mangizwa khona. Kodwa iqiniso elisula lokuba sengiyamangishela ukuthi uNkulunkulu uyazenza izaga nezimangaliso ngoba ezikhombisa ukuthi uvela ezulwini uNkulunkulu lo. Lethi waphendula inyama enkulu inyoka wasithatha phansi umlungu isibhamu wabaleka. Abasangahamba ngendlela ayifike ngayo washona phansi emahlathini angazi ukuthi wayophume lapho. Uthi wathi kayifika la ivela khona ngabe phinde emuva wathubela isisebenzi ukuthi hamba lapha ya khona into yami engikhohlwe lapho ngithathe
ngiphathele yona. Wasithatha isibhamu isisebenzi umlungu kuthiwa wazwakalethala fanele ukubongwa. Wathi bengingazi ukuthi kanti indaba enkulu kangaka isebasangweni nasephakameni. Cela ubamfishane Nkosi. Hawu khulumile indaba ezitha. Ngisukele emampondweni. Ngihamba yonke imizi eShembe. Ngisilimikhidi. Ngenze konke. Kanti khona ngenzela. Hey, singakhohlwa noma ngingakhohlwa ukuthi utshani buyakhuluma kuShembe. Ngingakhohlwa ukuthi inhlabathi iyakhuluma kuShembe. Ngingakhohlwa ukuthi izihlahla ziyakhuluma kuShembe. Njengoba khuluma ngishizinyo noma ungaqasha uthi intolo intambo ethuka abantu noba intamba uyibhekise kuShembe. Noma utholakale lonke udlenza ngempela ngoba uShembe. Awu uNkulunkulu uJehova ukuthi simkhonzayo wathi hey lokhu ngikhohlisa mina ngikubona esiphongweni uthi awuthandi. Futhi ngikubona esiphongweni ikhonto iphethe ngisebenze kuthina boShembe. Isicelela lokho Nkosi yami Nkosi ukuthi hawu Nkosi yami Nkosi umsogaka thande olungaka ngisengaliwa. Kuba ngikhishiwa kanje ngikhipha amakhehla ake ithakubona nami ngaze ngakubona. Angidineke bantwana beNkosi kodwa sasila. Kulomuzi waseNelsiwe. UJehova wadala izulu nomhlaba umoya ingcwele uthi lo makhosazana. Ngikhumbuza mina ayiwena. Ngikhumbuza mina enhlizweni ngoba umuntu uyazazi ukuthi okwenzayo makuhle kuba kuhle kuwe. Uma uzokubi kuShembe kuba kubi kusontshaleni ngisenhlabathini ngisemndenini ngeke umhlabathi uzungene kuwo. Inkosi yamakhosi yasithanda yangasisodwa emhlabeni sinkedama umoya ingcwele uthi lo makhosazana sakwakwila. Wathi inkosi ezayo ngoba kubuye uBhobela wokuqala njengelizwi lakhe. Lathi ngoba kubuye uBhobela wesibili ulakaphuma sothe nabalotshayo. Yathi ngoba kubuye inkosi enkulu inyanga izulu isiyomlulu yasilanda emazweni akithi njengoba ngithi mina ngafikela mina ebuhleni kathi inkosi ikhona ngafika icaba amahlathi yakho umgwaqo sasiyokhala lo mgwaqo othi ophela lapha naqala ukwehla ngakanjinji ibehambe bekihlala inyanga yezulu enzela thina umgwaqo mabo uNkulunkulu. Uyothi inkosi uthi lo makhosazana. Yathi inkosi enjayo wakhuluma uBhobela. Wathi ngiyobuya esiqini sesihlanu. Akusiyena lo maNazaretha. Wafunga wakhomba Shembe Nkosi yamakhosi ngiyacela emakhosini wonke asezulwini ubaba mkhulu ilanga inyanga yezulu. Thina lo makhosazana uNkulunkulu wasithanda wangasishisa wasinhlekisa. Wafunga maNazaretha. Wathi yenze lutho kulo Nkosi noyizama kodwa ngeke nizele nehlule ngoba kubuye umnikazi. Ngikhumbuza mina ayiwena. Angikwazi wena. Ngisazi mina. Yathi ngeke niyenze lutho. Ngoba kubuye uBhobela wokuqala nowesibili nowesithathu nowesine nowesihlanu. Phelele Nkosi yaManazaretha akho lutho shoda. Ushothi inhliziyo ezimpi. Sizeke Nkosi yamakhosi ingaliwe ezulwini. Inkosi usisene izwile. Siyabonga ufakaza ubuhle siphiwe indaba ezitha inkosi zibabusisa.